Ngelele nakubo lapho kufikela khona naze ezobuciko media and production. Njengamanje nginomzala, nginoMafikizolo, nginenkunzi ekuthiwa yayislender, ekuthiwa igijima ibhola nakube eMnambithi. Mfowethu. Ngiyabingelela ukubingelela uMafikizolo phansi eMnambithi. Cha uMafikizolo simaze njengamanje siwumculi. Ububani ngaphambi kokuthi ube umculi? Bengibajaha lapha enkundleni. Ubebekubiza ngoba lapha enkundleni? uMafikizolo because igama angizange ngikhona mhlawumbe ukulibeka ebandleni engangidlala nale bhola lagcina lingibiza ngalo lelo gama, so lapho kwayigama lami engithathayo. Mfowethu umsebenzi wakho siyawubona uyanyuka usuku nosuku. uMafikizolo uqale nini ukucula? 2019. Yeah. Kusukela 2019 siza 2025 mawungasicocela Mafikizolo ubona umsebenzi wakho wenza kanjani and ngendlela owenza ngayo uyakunika lento owuvela uyifisa ngoMafikizolo? Ngikhulume nje iqiniso kade wanginika mina ukuqhamuka kwami ngaba nenhlanhla umculo wami wasabalala ngayo ingoma yami yokuqala wanginika lento engangiyifisa. Lokho sekwenzeka manje ngase kuphinda phindeke kaningi. Mfowethu namhlanje sibona isimanga iskimo ogijima ngaso asiphele akusona lesa sisijwayele. 2 indlela ofoweza ngayo lapha stage akuseyona le bese sijwayele. Yini le wenze washintsha namhlanje ukuyigcwalisa? Ngicabanga ukuthi bengizama into entsha kubantu because even now umculo wami mawulalela uhlezi uyinto entsha. Abanye ke from kudala babeze bethi akuwona uMaskandi. So ngicabanga ukuthi esikwenzile namhlanje senza ukuthi kukhambiselane nomculo engwenzayo. uMafikizolo simbonile eshaya i-challenge kaMzukulu, sambona eshaya i-challenge yeGcokama, kodwa kube nezinkulumo ehlukene kubantu. Mhlambe imaphi amazwi angawadlulisa kubantu abathe badlulisa izinkulumo ezingafani ngokuthi wenza ama-challenge angafani? Ngicabanga bafuna challenge. Wenza ama-challenge, ufike wenza i-challenge kaMzukulu, wenza i-challenge yeGcokama elisha. Base bekhala abantu ukuthi ingathi bakubona ngathi useside leGcokama elisha. Ungathini kulabo bantu abafuna ukufunza into ongeyona? Hayi ngiyiphutha nje nalo mhlawumbe ngize ngenza i-challenge ngengoma ngancoma nje umsebenzi, hayi i-challenge engangayenza. Challenge engengayenza kaMzukulu. Umsebenzi kaBhuti uMthandeni ngancoma umsebenzi wakhe nje keeper ugqugquzela abantu ukuthi beyolalela. Njengoba nami ngabona engifaka epagini lakhe egqugquzela abantu ukuthi bewulalela umsebenzi wami. Even noma kukhipha uBhuti uKhuzani ngiyaye ngiphoze ngoba nayo ukungiveza kubantu abasepagini lakhe ngigqugquzele nami ukuthi behambe beyolalela umsebenzi wakhe. uMafikizolo simbone kuphi eminyakeni emihlanu kusuka manje? Angazi. Cha mhlambe yena ngesifiso sakhe, ake sithi ngesifiso sakhe ufisa ukuyibone kuphi eminyakeni emihlanu kusuka manje? Mina sengikhona la engangifisa ukuba khona. Usho ukuthi awusenandaba noma sengenzakalani manje endimeni? Usho ukuthi sesiyakubona ubuyele ebholeni? Ngifuna ukutshela sesiyakubona ubuyele ebholeni, mhlambe usuyiyeka le Khuzani. Umculo kuzohamba vele mhlambe kushaya isikhathi sokuthi ngiyoqhubeka mhlambe kwezinye izinto noma ngibe busy nezinye izinto, kube nabanye abafowethu nabo ngicabanga ukuthi bazothola ithuba, but abantu uma besangidinga ngiyohlezi ngikhona. No, siyakuzwa mfowethu. Nawu into yami yokugcina nengivalelisa ngayo. Bonke abantu bafisela ukuthi ngomhla ka-31 ube wena onqamula unyaka. Engicabanga abaculi abaningi sebekushilo lokho ukuthi bayafisa endimini kaMaskandi ube wena onqamula unyaka. Wena ngesingawe ufisani ngomhla ka-31? Angifuni ukuyethi ingakazalwa ngoba ukuphoxeka kuba khona, but abathanda umculo wami okuyibona abangifiselayo into enhle kangaka baningi kakhulu. So ithemba likhona, but angifuni ukuba yinto engiyifaka kakhulu emqondweni. Angitetelela kubo nje ukuthi bona uma ukuthi bayabona ukuthi ingoma yethu ifanele ukuthi mhlawumbe yenze into efana naleyo bayokwenza bona. Siyabonga kakhulu wonke umuntu othe wabuyelela ezobuciko.